bazongifaka mhlambalaza njena udonsela koma TV ngoba ungafuni sihlale phansi ngoba ungafuni kuzosiza ngani ukusiza ngani ukuthi ungihlambalaze ngibuka uyazi uTV ibuka abantu abangaka umhlaba wonke into ye-TV ukuze bazobona ukuthi amadoda anjani khona bezwabona ukuthi amadoda enye decision obungayenza ngayithatha isinqumo ngabiza umndeni wasingile waphuma wahamba. Sanibonani babukeli bethu emakhaya, igama uThobekile wakamdlalose phasi kohlelo ley'nkinga zomhlaba. Babukeli bethu namhlanje ngicabanga ukuthi niyabona nginosisi omuhle la eceleni kwami osibhalele idaba esingeze ngalo namhlanje leke nje lasithatha isikhashana ukuthi silihlanganise kodwa siyabonga ukuthi sigcine sifikile ke namhlanje sizomsiza usisi. Ngizobingelela usisi ayichaze azisho ukuthi ubani wakabani bese yasixoxela ukuthi kungane ebhalile uThobekile ukuthi azomsiza akusimina ozoxoxa kakhulu udaba lakhe ngizwele yena ayikhulumele aphinda nibingelele ngiyabonga. Sawubona sisi. Yebo sanibona ngibingelela nabalandeli bey'nkinga zomhlaba igama lami nguZandile wakashadile kaMkhize. Ngiyabonga sisi ngiyajabula ukwazi siyakubonga ukuthi ufikile sibe nawo ohlelweni lethu siyakwamukela. Bengicela nje ubukela uchazela ababukeli bethu emakhaya ukuthi kungani sila namhlanje ukuze bezokwazi. Balandeli nababukeli bey'nkinga zomhlaba nginenkinga umkhonyana wami esishade naye. Sekaningi ngimbamba nabantu besifazane endaweni esihlala kuyo. Abawomakhelwane bami okukhulu okungihlukumeza kakhulu. Akasangondli akazondli ingane. And uma ngimbuza ngale ndaba uvane kube yena obhoka ngolaka. Athi kunjenje yimina. Cela ningisize. Kade ngangizama ngithi ngiyanibhalela kodwa ngibonge kakhulu ngoba nigcine nikwazi ukumphendula. Okay sisi. Alright ngiyakuzwa uthi ufuna sikusize ngomkhwenyana wakho osushade naye. Yebo. Unina abantwana. Yebo. Abantwana benu bangaphi? Bathatha abantwana. Bathatha abantwana. Yebo. Okay. Seninieminyaka emingaki nishadile nobaba? Sinafu 8 years. No 8 years nishadile. Kule 8 years uqale nini ukuhlupha ngabantu besifazane? Uqala ukuhlupha ngalo mntwana okugcina esinaye. Uneminyaka emingaki lo ugcina? Una 7 years. Una 7 years. Yebo. Okay. Ngesikhathi engakohluphi ube ubaba onjani nje ekhaya? Ube ubaba oqotho. Yebo. Ethembekile angangaze ngimbambe icheat. Kodwa manje ngingabe ngithi ngiyakhuluma awondla phela asayibo. Ngiyenzi lonto manje angazi ngicela ningisize futhi ngicela ningilandelela la ekhona azokukhuluma ukuthi kungani angihlukumeze kangaka. And okokuqala sishade in community of property. Yena uthi kulalokho uzova na divorce angishiya kanjalo ngatholi lutho. Wena uma uthi uzova na divorce uyasisha isizathu sokuthi akasho. That's why ngize nganibhalela. Ngiyacabanga kunini uzokwazi ukukhipha iqiniso neqiniso lonke. Okay. Wena ayikho mhlawumbe ubaba into nje ungathi wakwayenza phela umuntu wesilisa angakavuke nje ashintshe isimo kade sisihle wena umphethe kanjani ubaba ekhaya? Ngimphethe kahle bengiwasha ngipheka njengomama wasekhaya. Angazi manje kumayelana nani. Ingxabano nje ekhaya kazi bekhona. Ayikazi bekhona iba khona kulengane lena 7 years. Ubaba isandla kasiphakamisi. Akakaza siphakamisi ngalokho nje ubhoka ngolaka nje kuba ngathi inkulu into esimenze yona. Ukuphatha kanjani nje ukushintsha umyeni wakho? Angizange sisi. Ukuphatha kanjani nje ukushintsha komyeni wakho isimo kade sisihle? Uyangihlukumeza kakhulu. Yakuhlukumeza. Uyangihlukumeza kakhulu ngisize ningilandele yena azochaza ukuthi yini ngoba yini lesimenze yona. Abantwana bona lento iba affecta kanjani? Ngoba phela kunabantwana. Kunabantwana. Kakhulu. Usuke mhlamba wahlala phansi nomndeni wakhuluma nawo wawubikela nje ukuthi ubaba ekhaya useshintshile. Ngicela ukunitshela ke ngithe ngibiza umndeni wakhe ngabiza umndeni wami wavana sishikile waphuma wahamba. Njengamanje angazi uzo exa kanjani. Angazi sizani. Umndeni wona mawuhlala nawo phansi uyasho ukuthi uzokhuluma naye. Uyasho umndeni inkinga akawulaleli. Akawulaleli uvana phuma. Mawuthemba thina uzosilalela. Ngiyacabanga ngoba phela indaba isesifa yakwimedia. Ngiyacabanga. Ubaba umuntu kanjani onolaka noma kanalo ulaka? Sometimes uba nalo. Sometimes abe right. Awumqondi. Okay. Yabo awumqondi. Okay. Lento ingiphatha kabuhlungu yabona njengoba ngikhuluma ngikela na umoya. Ngiyakubona sisi ukuthi umoya uphezulu kodwa sithemba ukuthi sizomlanda mase simlandele sokwazi ukukhuluma naye sizwe ukuthi kanti kungani seshintshile ngoba ngiyakuzwa mawuchaza ukuthi yena ube ubaba right. Ngiyabonga kakhulu. Okay ngizocela nje nangumfana lo seceleni kwami asilandele yena ubaba mase ke siyaqhubeka nodaba lethu ngeke. Ngibonga. Siyabonga babukeli bethu. Ngiphinde nginibingelele babukeli bethu emakhaya. Nginobaba la
ngizobingelela ubaba. Sawubona baba. Yebo sawubona Dakazi. Yebo unjani? Igama lami nguThobekile waMdlalose phasi kohlelo lwey'nkinga zomhlaba. Ngibhalelwe umama njengoba umbona lese eduze kwami kunodaba afisa ukulikhuluma nobaba. Daba lo afisa ukulikhuluma ndodakazi. Ngizocela bandla ukuthi nginike yena uma azichazele ukuthi iluphi lolu daba afisa ukulikhuluma nawe uzwele kuyena. Ayikho inkinga ngifuna ukumuzwa ma. Okay. Mangisacela uchazele ubaba ukuthi kungani sila namhlanje kungani simlandile Ngibhalele abakasenkingeni zomhlaba ngoba ushintshile ekhaya. Lengane yamagcino since kukhona yona awufuna ukulalela nje ngayo. Awusondla wenza ilutho. Asazi siphi isidingo ngubizile umndeni wakho nowami ngathi akuhlaliwe phansi kukhulume wena uyashikula uphume yami ake uchaze ukuthi ngoba yini ungasasondli awenza ilutho ekhaya and uyangichisela manje ngwesi. Angithi manje wena ngakhuluma nawe ngathi asambe sokwenza iDA wanqaba ukwenza iDA test ngale ngane ngangizwenzelani ngazishadile nawe ngangizwenzelani baba sekhaya usukudlala ngami wena usukudlala ngami ngangizwenzelani ngathi sishadile 8 years now wena wenza imfihlo imfihlo ethini waqhamuka kumina ubaba wengane okokuqala ngizange ngimnake angizange nje ngimnake welo kangichwenza futhi ukuqhamuka nje ngesikhathi uphuzile uthi wena silima sendoda wondla ingane zabantu ongazazi ngithi mina iphi leyo ngane ngondla engayazi yiphi na uthi le ngane yakhe ukugcina le encane uyayondla wena awazi ngithi mina njengoba manje sekuthiwa kini trust divorce ngento njani uthi ngiyangithola lutho ngoba yini uzothola ngizothola umuzi imini uma wengane ngizosala wena nomoya wongenzela ubugebengu abukho hayi wongenzela ubugebengu hawu abukho wongenzela ubugebengu hayi asiyenze le DNA asibane siyenze siyoyenza asiyenze asilinde siyoyenza nje ngesizathu siyayenza nje ngesonto esiphele lokukhuluma nami ngikhuleke ngaphansi ngoba angikhulekile ubizile nje umndeni ngubizile wawushikila waphuma uhamba umndeni wami nawo ubuneyinkonondo uthi hayi awuboni kahle ngale hayi uthathe lapho umndeni wakho usukhona masilela umndeni wakho Nihlale phansi bandla bese sicela nihlale phansi sikhulumeni kahle. Hayi, Ngiyayibona imoya iphezulu hayi kavuka iBP. Hawu. Okay baba ngiyezwa la mangithi ngiyalalela ukhala ngengane yasisi ukuthi leyo yokugcina kuyona yakho. Usisi kodwa mina ngikhuluma naye uveze ukuthi wena ubuwenza kahle usushintshile. Isona sizathu esikwenza ukuthi ushintshe. Kubhlungu ukuthola ukuthi wondla ingane ongasiyona yakho wayengangitshela ingane okungcono ukuthi mhlawumbe mengabe wenza iphutha ngangizokwazi ukuthi ngim-understand so manje sekubukhuni ukuthi ngi-understand ngoba manje sengize ngayitholela kodwa kubhlungu ukuthatha iy'nqumo singakayenzi DNA test kubhlungu ukuthatha iy'nqumo singakayenzi asiqale senze yona angiphiki singayenza i-DNA test nami singayenza nje i-DNA test ngiyazazi kube yiyona ezoqeda nje i-DNA ezoqeda konke nje lokhu awukwazi ukuthatha iy'nqumo singakayenzi i-DNA test sikhuluma ngamaphepha kodwa wena wangiphingela angikaze nkosi yami hayi wangiphingela lengane nje njengoba ngisho ukuthi Ngicela nabasekhaya besho ningisize kumele obala nale ndoda mphini engeyisayethi mina ngodla ingane zabantu mina ngodla ingane zabantu yabazi lobuhlungu engibuzwayo yabazi lobuhlungu engibuzwayo makuthiwa bengodla ingane yomuntu olalonke usho le ndoda yayikhona silele noma wena wawukhona ngilele naye cha mina angisho ukuthi mhlawumbe serious into isongendlela yona bilokiza kumina nabanye ngengibashe bebehlebela mama ngabe ungekho uyaphuma ahambe mangabe usemsebenzini phela ngisuke ngivakashela umakhelwane akushiwanga ukuthi angikhiyelwe endlini ngoba ngishadile hayibo kusho sifana ngaphumi manje mawuvakashe kamakhelwane umshado ijele kanti umshado ijele kuvalwe nasendlini hayi angisho ukuthi ijele hayi umshado kanti akulona ijele kwayishona umculo amaskandi kwathi umshado akulona ijele funa ngihlale endlini ngaphumi angisho njalo phuma endlini kodwa iqiniso ngisuke ngiyonana ke ngoba usasondla usuke ngiyonana usawoti namafutha ngoba usasondla nensipho yokugeza ngithi wena uyahamba uyohlala ematshwaleni udla imali yakho ngoba usune stress uhlale phansi indaba ikhuluma
indaba Qala phansi ukhulume. kodwa ke ngiphethe kabi indaba yalengane Hayi. hayi ngoba ngiqanuka Hayi. ngifuna uzungikhiphele iqiniso Alikho elinye lokhishwa udokotela. Ngona ngoba wena uzokhokha lo 2000. Wena uzokhokha lo 2000. Wena uzokhokha lo 2000. Wena uzokhokha lo 2000. Ngihlala phansi Ngiyayibulela. ehlisa umoya sithando sami baba la nginokuthola ukuthi usisi futhi ngesikhathi ngikhuluma naye uthe wena usuyamphingela nomakhelwane umhlupha ngamantombazane ngifuna ukuthola lapho futhi ukuthi ngabe usangitshela iqiniso yini ngiyabona imoyeni phezulu kodwa ngifuna ukuthola kahle masayidi wonke mase siyakwazi ukuthi lolu daba silikhulume nihlise imoya siqhubekele phambili sithole isolution. uthi ngiyamphingela Yebo usho njalo phela. ngimphingela nobani akasho ukuthi ngimphingela nobani Uphinge ematshwaleni. Ngifuna uhleli namantombazane udekile. Wena udeka itafula phambi kwesazami. wonke amantombazane asematshwaleni la kusuke ngihleli khona ngiphinga nawo Akusho ukuthi ngaba wasile la mayikhaya hayi angazi ushaqela naye kodwa ikhona yakho ngabani yobheda nje ubani yobheda nje ubani yobheda nje ematsaleni sithi ingane zakho engadlile ikhona ayikho ayikhona Okay ngiyangezwa ngiyabona nemoya phezulu bengisacela nje ukuthi nehlise umoya phela sikwazi ukukhuluma siphume and uma la uthi wena usola ukuthi ingane akusiye yakho uzwe ngomuntu othi ubaba wengane yakhe usethu manake usewuthi akwenziwe iDNA sengifuna ukuthola lapho ngiyayivuma nama yenziwe uzoyenza na iDNA yebo ngizoyenza uma iDNA ifika ithi umntwana wakho uzokwenza njani hayi phela kushuthi ke mewuthi one ngobe sengiyaxolisa yini eyenza ukuthi ule ngoba phela angizwa ma ungaqhubeka baba ngithi ngiyobe sengiyaxolisa kuyena uma ngabe ngathola ukuthi ingane yami nakhona emphakathini ngixolise ngitshele namanye amalungu omphakathi no bekwenzeka kanje kodwa nazazi inkinga zemizi yabantu ngezwe baba nalapho okunyeke ukuthi njengoba nje ungabondli kade ungabondli ngifuna ukuthola nje izizathu ukuthi yini ngempela into eyenza ukuthi nje ungabondli kona ngempela ukuthi usola ukuthi lengane yena yakho yebo ngithukuthele kakhulu izingane ekhaya zona mawuzibuka nje zinjani hayi ingane zona nakuba ngengisho ukuthi mhlambe kani zingane nje futhi zinormal nasemqondweni nakuba thina sinehiqihiqa kodwa zona ngenza sure ukuthi nanoma sixabana ingane ayibonzo makungena ingane mhlambe ethi hlisha umoya ngikube ngathi bengixoxa enye indaba nje okay mana ngubaba evuma ukuthi nangu baba ethi ucela iDNA wena mawuzovuma ngiyavuma izokulapha izongilapha nami ngizothola iclosure mina sengicela ubuza futhi ngase side lane lakho kulezi insolo lezi eziqhamuka nobaba uma ngabe ngempela u100% clean ngi100% clean and uzongihlawula ageze negama lami emphakathini baba uyamuzuma yebo ngimuzwa kahle kodwa ke angizukhuluma kakhulu into eziningi ngokwamanje ngoba kwaleyo DNA test asikakayenzi angithi masebenziwe ke sokhuluma into eziningi ukuthi ufuna ukuhlawulwa ufunani cha into eyosho lokho iDNA test okwamanje ubaba usamile ephizweni lokuthi ufuna yona ngime kulona nje kuze sikhululeke sobabili uyagula ngiyagula nami emoyeni ngime kuyona nje iDNA test angikuquki nje lapho koze kwenziwa yona sabe soyenza lo DNA test abuya ama results ngiyobe futhi ke sengiyaxoxa nje ngisho ukuthi ngoxolisa emphakathini wangaseka ukuthi no hayi kwenzeke kanje ngizocela ukuthi ngihlawule kanje namanye amadoda angezwa ngabantu makukuthi sesenze iDNA thola ukuthi uyaphuma namanye amadoda angayenzi lento mhlambe yenzeke kumina angifisi ukuthi ngibone emzini wami ngobe sengibayala nabo uma izinto zikanje suka wena banumzana nihambe nenze into ekanje ezoba isixazululo ngingahlezi kunengxabano nje angena umuntu nami othandayo kodwa uma ubungikhuphukela ake ngoba phela baba la sesila sizoxoxa sizokwakha ake sithi ke angisho uma ukuthi unephutha siziyaxoxa avana afike ama results athi umntwana ke nowakho ungenze njani hayi okwamanje noma ngingenaso isinqumo esitheni kodwa mhlambe idivorce ike ngamuzwa vele uma ephathi divorce
busuke waliphakamisa yini igama lokuthi ufuna isehlukanise ekhaya? Bengakaliphakamisi. Bengakaze ngiliphakamisi. Kodwa nje wayisho sihleli nomndeni wathi meke kwabuya ama-results uyazixosha asitholi lutho ngoba uzongidivorca mina into wayisho okungenzeka wayisho udla amanzi ampondo. Hawu phela kuyenzeka umuntu vele kwesinye isikhathi angifuni ukuqamba manga umuntu umedla amanzi ampondwana akahleze nomali ngqondweni yabo. So umuthi ngangidla amponjwana shuthi kwangemina-ke lo kahle kahle ngibona ukuthi uthi wena ngakusho nginjengoba nginje namhlanje. Alright. Umndeni ngoba phela njengomama nobaba abashadile uyasaza ngithi lesimo. Usuke wena baba wahamba wayobikela umndeni ngeinsolo zakho ngonkosikazi. Umndeni wami vele nawo wawusola uyasola nje. Kodwa ngiyayingathandi na ukufaka kakhulu umndeni wami ezindabeni zami. Ngoba njengoba senginemuzi wami nje sikanje ngifuna ukuthi ngiqhubeke nomuzi wami ngilungisele ngingafaki kona ngoba nawo umndeni ungenzeka khona ongafuni ukubona lento yenzeka la umshado phakathi kwethu. So umndeni ngiyangawufaki ngibikele lokho nje ungathini. Hayi ukuthi imfihla yiningi ngoba yazi ngibalekelana bona ngathi ngivuka ulaka ngibalekela ukuthi nawo mhlawumbe ungagcina umndeni wami mase ngifake usumthuka mhlawumbe naye sethukana ingakho ke nje ngingawufaki kakhulu ngiyidilela naye. Hayi ngiyezwa baba mangicabanga ukuthi uyamuzwa ubaba ukuthi ungane ethi yena useshintshile usephuza utshwala usehamba namantombazana akasondli. Ngisacela ukumbuza-ke mina shuthi emva kwe-DNA uzokwazi ukuthi asondle noma kwamanje uzosondla ngale kwe-DNA mase kuphuma ama-results ethi negative uzobe seyayeka khona azokwenza njengamanje. Hayi ngoba naku sebeke nakwabendaba nje ngizozama ukushintsha. Awungibuke kakhulu njengoba ethi angibondli sengizoqala futhi ngibondle kodwa i-DNA test phambili nami ngifuna yona nayi yabo lokho divorce uma usathi ukuthela ukhulume into uthi hayi ngizokudivorce kodwa maselehlile ulaka uyakwazi ukuthi mhlawumbe uyibone into ngendlela e-right engangokuthi sengithola ukuthi ke ngeke ngize ngithi ngamdivorce manje ngoba ingqondo yami akuyona ingqondo engivumela ukuthi icontrol ulaka noma icontrol ukuthukuthela ngoba uma kuthiwa ngempela njalo ngabe mhlawumbe ngagcina ngavale mhlawumbe ngambulala ukube ngiyindoda ingqondo econtrolwa intukuthelo. Hayi baba ngiyabuzwa sibonge nje ukuthi ubenile nesikhathi sakho weza wazosilalela noma ngimncane kodwa wangihlonipha waphinde wahlonipha nonkosikazi. Ngiyafisa nje ukuthi ke sihambe nenze i-DNA mayibuka i-DNA nilungise ngoba iyona umind ekade kubizele yona ukuthi ufuna ukuthola isizathu sokuthi kungani wena baba usushintshile ekhaya. Ngiyacabanga ukuthi futhi naye usitholile isizathu unelisekile sizothi mesisuka lana niqhubeke ke niyenze uhlelo. Ukuthi ke ama-results azophuma ethini kodwa ngiyamthemba ngoba uyasho ukuthi umntwana wakho nizobe seniyaqhubeka njengomndeni ubese wenza lezi zinto oyishilo ukuthi wena baba uzozenza. Okay ngicela ukubuza abantu ukuthi sofa nje uhappy? Ngihappy sithi ngihappy okwamanje. Ngingazi mesifika endlini kuzoba njani. Okay sengingakubona baba nawe ngicela ukuthi singaba usahappy. Ngeke ngisho ukuthi ngihappy kodwa ke ngiyoba happy mase ngazi iqiniso lonke nje okwamanje ngizowehlisa umoya kodwa la ngibe sengihappy khona ngesikhathi ke sengilazi iqiniso futhi ke mina ngumuntu right oxolayo ngoba ayikho into engiyifunayo kumuntu wesifazane noma ngifuna nje iqiniso kuphela. Hayi umuntu wesifazane oxokayo namanga ngifuna umuntu wesifazane oneqiniso ngoba nale nsolo ngisho esengathi ngiyaxolisa mayelana nengane noma ngathiwa ama-results athi akuyona kodwa sengamxolela ngoba sengazi iqiniso. Mina ayikho into engiyifuna iqiniso mangazi iqiniso.
Kodwa Sengiba happy. baba mina ngifuna ukwazi ngisho ngabuye ethi negative eyasemshadweni uzoyondla yakho phela so phelele enkantolo Njengoba ngisho ukuthi iqiniso mina ngilijabulela kona yonke. ungakulindela ko2 Ngicabanga ukuthi ubaba kaMuzu uma ukuthi uthini. Uthi angithi ufisa iqiniso. Uthi ke mayibuya imphumela, ithi imphumela lengane oyisolayo ngempela insolo zakho zikuwona. Akuyona yakho. Uzoqhubeka uyondle ngobe yasemshadweni. Usho njalo ma. Njengoba ngichaza nje ukuthi ke ingoba ngiyoqhubeka ngiyondle ngoba vele phela sengiyalazi iqiniso mina ngifuna iqiniso ngidinwa amanga nje into engathi amanga angizwani nje na kodwa ngathola iqiniso hawu suke ngingasekho inkinga Baba, ngicela ukuphinda lo mbuzo. uphinde nkosazana Uthuma uma kubuya imphumela ngithi nizohamba niyokwenza imphumela ngifuna ukuthi uzwisise kahle lo mbuzo engiwushoyo ngilalela uthuma uzohamba nizohamba niyokwenza umphumela meniyokwenza umphumela mayisibuyile imphumela ethi akuyona ingane yakho ngizwa kahle kodwa lengane uzoqhubeka uyondle ngoba ingane yasemshadweni ufuna ukuthi wona baba uyavuma unankinga Ndodakazi ngiyawuzwa lo mbuzo obuzayo ukuthi uma kuthiwa ingane imbuka ama-result e-DNA ethi ingane akuyona yami ngeke ngikwazi ukuqhubeka nengane nokondla kodwa bona ngaqhubeka nokubondla ingane ayihambe ingahamba ungcono ayithathe ayise kubaba wayo lalela ke baba ngiyaxolisa mangithi mina nje basishadile ngahamba ngayophinga angivumi ngilalela ingane engiyithole ngisemshadweni noma kuthiwa yangaphandle eyala emshadweni because ngathelwa ngenyongo mina kamthisi hayi kodwa mina ngokomthetho nje isizulu sisho njalo singawujika emakhosini ayokutshela ukuthi ngondla ingane engasiyona yami ngitenzakalayo ngiyondliswa ngenkani manje ubone eminye imizi namawindi namaroof necapha kufihlwa imfihlo zakhona cha kodwa mina uzoyondla kungeyona yami yini ungayithathi-ke leyo ngane uma kwenzeka kanjalo uyithathe uyise kubaba wayo hayibo naye baba uyishadele uma ukuthi kanjani angazi akusondaba yami phela nami ngiyacabanga I'm not sure ngalo noma ngathi ushadela akashadela kodwa naye fanele azi ngengane yakho hayi baba uzoyondla ngathelwa ngenyongo kamfisi baba uhlale uzoyondla kahle shuthi singajika emakhosini nasey'nkantolo injalo nje sesingamane sijike khona Impela. sesingamane sijike angikhathazekile baba uzoyondla ngimi ngalapha yini ungafuni ukuyisa kubaba wayo awu ngoba ngakabi nayo ishow angakabi nayo ishow baba ingane uzoyondla ngathelwa ngenyongo kamfisi nawe uyazi nangu umakoti wakethi akanayo ishow awukho umbuzo ofuna umbuza wona mhlawumbe njengoba ethi akanayo ishow ukuthi wampingela yini shuthi wampingela ubaba cha ngaze ngimphingele ukuthi ngizwe nabanye kuthiwa akabuyile athi negative unaqalwe phansi athathwe ngoba yini angazi kwenzeka kulahleka amagazi ngiyizwe naseklinikhi kuyenzeka kuthiwa amagazi alahlekile mina phela angimthembi woza uma uthiwa nawe ungiphingelanga ngengize naseklinikhi baba kuyenzeka kuthiwa amagazi alahlekile baba uzoyona uthi wena okwamanje baba okwamanje ake silinde i-DNA kodwa uzosonda ingane futhi ayindawo izohlala yindaba wena uthi noma ngathiwa kusiyona yapha awuzethembi kuyenzeka baba amagazi abuye ephikisa kanjani lingaphikisa kanjani baba lento sesibuzwa ngisho kuma TV iyenzeka leyo akwazi ukwenzeka inkampani akwazi ukwenzeka lo manje nawe ukhulumile uthi noma ngathiwa kusiyona yami ngoyondla ngoba yasemshadweni yindaba ukhulume kanjalo baba kuyenzeka ama-results abuye akusiyona yasemshadweni kanjalo kanti kahle kahle kunjalo sesingashintsha nabalaleli abasibukayo nababukeli abasibukayo bazongifakela ngihlambalaza njena udonsela koma-TV ngoba ungafuni isihlale phansi ngoba ungafuni kuzosiza ngani kukusiza ngani ukuthi ungihlambalaze uyazi i-TV ibuka abantu abangaki umhlaba wonke into ye-TV ukuze bazobona ukuthi amadoda anjani khona bezowabona ukuthi amadoda enye i-decision obungayenza ngayithatha isinqumo ngabiza umndeni wasingile waphuma wahamba ngifuna ababone ukuthi amadoda awafuni ukondla kangakanani ancamele ukuyohlala emashibhini apha hayi mama ukuba wangilalela ngibiza umndeni ngaba sikhola ethi ko-TV kodwa ungiphoxile hayi ngihlambalazi baba ngiyaxolisa kulelo site kodwa nami ngiphoxekile
hayi ungaphindi uyenze into kanjena yabona lento leyo ukukhiphela abantu kuma TV ngike ngibuke nabanye ngisho kokhumbula ekhaya uba abathwandi ukuvezwa ngathi kube ngathi nakubona bangafikelwa nje xoxwe ngekho kuma TV yayibona ukuze nomndeni wakho uzobona ngoba nawo ukuthi uyayithatha iphathi uyithatha kanjani angithi ubuthatha side lakho Okay, ngiyezwa Nkosi yami ngiyabona ukuthi le ndaba yethu isaqhubeka. Wena mana uthi ubaba uzoyondla ngithi ingane noma ngabe ama results abo uthi akuyona nasemshadweni. impela kunjalo Usho njalo ma uthi wena baba uzoyondla ingane noma ngabe kuthiwa akuyona yakho ngoba usemshadweni. ngoba uyazi ukuthi wenzani hayi Ma ngabe khona Uyazi ukuthi kodwa wenzani. okwenzile kubaba. hayi akukho Ngikuzo phela ulinganisa la uthi kuyenzeka ama kuke kwenzeke vese kuke kwenzeke sike sibone nasemaphepheni kuyenzeka nje ukuthi uye emshiyeni uyokwenza izinto emshiyeni ingakho abanye baze baye kuma private hospital nangu ukuthi kuyenzeka kudu uthi kodwa ma uye kuma private hospital ngila kuqonde khona mina elami igazi lingiphikise hayi ngeke elami igazi nje igazi lami akwazi ukuthi ngathiwa igazi lami yazi ke baba lento silone lami. it's a waste of time bakona ukusenza ama DNA test ngokwakho ngabe siyaxolelana siqhubeke sihlale njengomndeni ekhaya sondle ingane siphume ku TV sixolelane nje selelana amanzi siyeke i-DNA ya ngoba manje siyakude nayo siyakude kusho soyenza unyaka wonke kusho soyenza unyaka wonke i-DNA siyangala nami ngizothi asambe sekuyami nawe uthi asambe sekuyami kanti Ubaba uzofuna. nawe neyakho i-DNA hayi mina ngazi ukuthi i-DNA iyona odokotela Yiphi bahlukile yakho? abaningi odokotela bagcwele indawo yonke indawo kodwa i-DNA result ama-DNA result awodwa enziwe endaweni eyodwa amagazi layiswa Awodwa khona nje. angazi-ke mina ngaze ngenze shuthi wona bengazike wakwayena nami ngizwa ngawo Hayi, ukuthi angazi. kanti imishini isibuye isebenze ngokuhlukana i-DNA hayi ngiyaqala ukuzwa lo Hayi, nami angazi. ngazi ukuthi yonke Hayi, isebenza nami angazi. ngendlela eyodwa kodwa nje wena ukusala wena neyakho i-DNA mina bengazi suyake kumuphi udokotela ufuna sekweyakho mina ngifuna sekwami udokotela hawu ngobani ngiyamazi uqotho mina ngeke ngiye kwami udokotela Uzoya nawe. Omunye akaphuma aswelekweni, namagazi esingamazi aphuma aswelekweni. sobabili ukuze sithole lesikhathi akulungile kasikwenze lokho hayi ngiyabona mawuthi usokwenza Okay. Ngisacela nje ubuza ma ngifuna nje ukuthola kuwena manje nami senginokulahleka la. Ngibizile la wathi cela ngizokusiza kodwa manje ngiyakubona unokushona ngala nangala ufuna wakho udokotela ama DNA anokulahleka nokudu. Sengifuna ukwazi nje ukuthi ngempela wena ma iqiniso njengomuntu efa nje ungitshela iqiniso ukuthi ngempela wena lo mntwana ngabe uyamazi ukuthi ubani ubaba wakhe. ngiyamazi ubaba wakho baba Mkhize Angisasho ngokwasemshadweni sengisho ngokuthi ubaba womntwana. ngiyamazi baba umntwana Ubaba Mkhize. ubaba Mkhize Ngimile baba Mkhize. Ngimile kuyena. Okay, bengisacela ke sithandwa sami ukuthi ukuze lento yethi izolunga, ngimtholele mina udokotela. awu ngingabonga kakhulu Ngimtholela udokotela nesibhedlela. Khona nje eThekwini Hospital nesho ukuthi bazobuyisa perfect result ukuze ke izophela lento yengane ubaba ezokwazi. So ukuthi ke ama results mesebuyile ubaba uzobe seyazi ukuthi from there kwenzakalani. singabonga kakhulu Ngoba nami sengiqala ukungabaza ushona ngala ubaba umile kuze lento yethu nje izophetha kahle namhlanje ihambe kahle nobaba ehambe epholi lenhlizweni yakhe simcelile isikhathi sakhe sonke ukuthi azoba nathi la nawe futhi uhambe neselekile akube asenze ngalendlela engicela ngayo singajabula kakhulu happy ngalokho Happy. wena ndodakazi baba mina owami umbuzo ukuthi ubucabanga ukwenza nini lokho kuzoba sekutheni ke amasenti ami kanjani kodwa nje kusuka manje sizoxhumana sonke singinithathe nginyise khona esibhedlela bese siyakhokha ngizazoyipheka kodwa angicabanga ukuthi ngaphela inyanga le nyanga esikuyo njengamanje ubaba sewuphuthuma kakhulu cha noma ngingaphuthumi kodwa kuze lento idlule nje mhlambe nganjani sithathe noma mhla kubani enyangeni kuze nengcabano ngila nokuthi iphele lengcabano phakathi kwethu manje hayi okay baba kulungile ngizophuma nje lana ngizama ukwenza izinto kuzothi mhlawumbe la ngokomhla ko-28-29 sizohamba nisiye esibhedlela nizonithatha mina futhi nginise khona nama results mesebuyile ngiphinde ngintshela ukuthi seningahamba nolanda imiphumela siyabonga hayi ngiyabonga mina
Hayi ngiyabonga, ngiyacabanga ukuthi-ke babukeli bethu emakhaya nibonile udaba lethu, kwakhona ubuhiqihiqi lapha nalapha, kodwa sazama ukuthi enene bakhulumisana abantu abadala. Ngiyathemba ukuthi njengoba siqhamuke nesinqumo sokuthi kuzomele baye kudokotela mase buyile ama-result bazoqhubeka baphilisane. Imiphumela-ke ezobuya nathi asiyazi, kodwa ngiyathemba ukuthi uma isibuyile noma ngabe ithini bazokwazi ukuhlala phansi njengomndeni, nani ningababonisa kuma-comment, bahlale phansi njengomndeni baxazulule inkinga, ngoba okwasemshadweni mina kangazi ngomshado, kodwa ngeke ngizwe ukuthi okwenzeke emshadweni makuqhamuka umntwana okwasemshadweni seke bakubona abazali ukuthi-ke bakulungisa kanjani ngokwesintu. Ngiyabonga.